Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uNkosikazi Thembeni kaMadlobha Mthethwa uhlangene nabalimi kanjalo nabamele o-association ngenhloso yokudingida indlela eya phambili nengaphucula imboni yezolimo kulesi sifundazwe. Kulomhlangano bebebaningi ababeyingxenye yawo kanti babeke imbono eyahlukahlukene engashintsha le ndima ibe kwelinye izinga. Ungqongqoshe uthi ziningi izinto okufanele zibhekwe eminyangweni wezolimo ukuze le mboni ibe yimboni ekhiqizayo iphinde futhi ke idale namathuba omsebenzi. Oqala okwenza ukuthi umuntu abize isithangami nabalimi. Abalimi kwakufanele umuntu ababize nge-budget debate. Kodwa sabona ukuthi asibi naso isikhathi esanele sokuxoxa nabo. Sase sithi asibabize-ke kanje ngoba asikwazi ukukhuluma ngabo senze izinto ngabo bengeyona bona ingxenye. Ufuna sizwe ukuthi njengoba senza i-budget debate bakhala ngani bafuna silungise kubo. Mase beshilo-ke sesihambe siyohlala phansi sibone ukuthi senze njani ukuze sisize especially abalimi bethu abasele emakhaya. Khona nje izinto asebeyishilo ngaphandle ukuthi zisho ama-panel because ama-panel be-representa bona, but kukhona ezinye izinto esezi-edition ezishiwo ibona sekufanele sihlale phansi sithi nazi izinto abayishoyo sizilungisa kanjani ukuze kusasa sikwazi ukuthi sigcine sifiyelele kuwo wonke umuntu wase-KZN even wase-South Africa ngoba although sisebenza i-KZN but ama-good practices esiwenzayo ayakwazi ukusiza amanye ama-province ngoba nabo mangabe kukhona izinto ezinto abazenzayo siyakwazi ukuyithatha siyisebenzise zenze i-KZN gcine ibe indawo engcono. Mhlawumbe engakuphawula kakhulu ukuthi for isikhathi eside kakhulu umnyango wa-agriculture kwi-province ubungayibheki kakhulu into yabalimi bomoba bese sitshelo kakhulu ukuthi cha bona badila ne-food security. Kodwa ngifuna ukuncoma kakhulu ukuthi kulonyaka even by pronouncement kwi-budget speech yakwa-minister we-MEC ukuvezile ukuthi u-allocate 30 million towards abalimi abamnyama bomoba ukwazi ukulungisa ukutshala imbewu ezintsha. Kuyinto esijabulisa kakhulu. Angikuncome futhi ukuthi na unyaka odlule khona isamba basinikeze sona nangonyaka obefore wona. So kusho ukuthi kuseku-trend right-ke manje ukuthi umnyango usuyasinakekela nathi njengabalimi bomoba. Abalimi basemakhaya bomoba bebevele beyiqwandelazela beyizamela ngakho kodwa. Kodwa-ke nathi ngokubambisana naye umnyango sekwazi ukuthi manje babe ney'mbewu ezintsha. Futhi-ke nomnyango international level usukwasiza kakhulu ngey'nsiza kusebenza nama-FPSU manje esiwayimplementile aletha khona iy'ngqalasizinda ney'nsiza kusebenza eduze kwabo abalimi. Siyalithokozela kakhulu ithuba leli silinikezwe u-MEC waka-agriculture okaMadlobha Mthethwa ukuthi asibize sizo-engage emveni kokuba ethule ibudget sizakwaliseke nezinto othola ukuthi kwesinye isikhathi azikakenzeki ngendlela esifisa ukuthi zenzeke ngayo. We hope ukuthi kuseyisiqalo leso kuya phambili sizo-engage abalimi bakwazi ukusizakala especially endaweni zasemakhaya ngoba inhlangano yethu i-based kakhulu kubalimi abalima emakhaya. Ngiyabonga. Sikujabulelile sikwamukelile ukuthi u-MEC asimeme asinikeze nane platform ukuba khona ke kwethu kule ndawo sizithulile izimfuno nezifiso nezicelo. Sibona engathi ke siyamukeleka ikakhulukazi kule new administration le engenile ukuthi ke siyasizakala ngoba ke kukhona usizo esesitholile nje olukhulu kakhulu njengoba engenile uMadlobha. Sesithole ama-permit senzelwe ama-permit KZN namanje futhi they are still requesting abantu ukuthi ke bathole ama-permit benzelwa iyona i-department. Bebesithembisile ke ukuthi again bazophinda futhi ke benze amanye ama-permit lawa eDaga ngenxa yokuthi i-cannabis ihlukene imikhakha eminingi. Kukhona i-sativa, kukhona i-hemp, kukhona i-indica. Kodwa-ke isifiso sethu esikhulu ukuthi uma sitshala sigcine sikhiqizela phesheya. Abalimi ababeyingxenye yalolu suku bazokele bekuthokozele kakhulu ukuba kulomhlangano nababona ukuthi uzoba nezithelo ezinhle neziphumo zakusasa. Mhlambe ngicacisa ukuthi into ebiyimbi kakhulu ukuthi umoba uke wangaba nayo imali.
systematically abalimi abamnyama babe excluded indlela bebesetshenziswa ngayo bebehola imali encane kugcina kusikhathi kungama-attractive umuntu omncane ukuthi azosondela kuleyo nto ngoba bebona abazali babo beqhakazekile. Since advent of SAFTA sekunemali engobeni. I can tell you for free ukuthi ngibona youth kumanje iphelezela abazali bayo iyosebenza kusukela ngisho eMpumalanga abalimi sebehamba nezingane zabo ngoba sekukhona income abayibonayo significant enza ukuthi emakhaya baphile. So youth kahle kahle into ebiyixoxa kakhulu ukuthi bekubonakala kuyinto egqilaza abazali babo. Njengamanje bayasondela ayikho imisebenzi and imisebenzi ikona kwezolimo njengamanje umoba ke is attracting the youth back. Kuyiqiniso ukuthi njengoba sikhona lapha endaweni zamakhosi inkinga enkulu abantu bamakhosi baya embedeni bengadlile kanti ukhona lo mnyango lo waka agriculture ekuwumnyango ekufanele siwuthathe njengomnyango oyibusiness bakwazi ukuthi batshale abalimi lapha endaweni zasemakhaya ngoba umhlaba amakhosi anawo ukuthi bakwazi ukuthi baxoshe ikati eziko bakwazi ukuphila kangcono ngoba kusukela eminyakeni ewu30 eyedlule noma zikhona ingqinamba kodwa sinethemba lokuthi kuyogcina kufinyelelile la ukuthi abalimi endaweni zasemakhaya babe nama project amakhulu bakwazi ukuqashana bodwa endaweni zamakhosi. Ngiyabonga. I-budget ekhona njengamanje sizothi siyayibonga sabafuyi ikhona lezo silekelela khona especially njengoba kuzodilwa but sidinga more ku-MEC ukuthi sihlale naye phansi simvezele ekunye esikudingayo ukuze sibe yilaba farmers akhulayo. Ngimzwile ekhala ngama farmers njalo hlala ayakhula abasakhula but sidinga more ukuthi sihlale phansi ukuxoxa nokubonisana kuzokwenza ukuthi nathi sikhule kakhulu siphume sekwezinye indawo siyofuna ukulekeleka okuthe xaxa. Njengamanje inkinga esiba nayo ukuthi kuno middleman ekuyibona abathengayo bese ke behambisa phesheya. Just for an example, bayalithenga igremu ngo10 rand balidayise ngo200 ngo300. So siyafisa ukuthi ke engathi ingabulaleka le ndaba eyo middleman. Wayesithembisile ke uAtia ukuthi ke bayayisebenza leyo program. Kodwa ke isikhathi esiningi this medicinal cannabis ithengwa ama-pharmaceutical companies ekuyiwona bese ke esenza amaphilisi ngokwahlukahlukana. So futhi iyasiza nje ezintweni eziningi, anxiety iyasiza, depression iyasiza, slow learner, obesity, kuningi njena ekwenzayo. So we wish engathi ke mhlambe abantu bangafundiseka siyeke ngalendlela abayisebenzisa ngayo njengoba kade besebenzisa ngendlela yokubhema sisebenzisa for medicinal. Sijabule nje kakhulu ukuthi ke nathi sesifike esigabeni sokuthi kuzwakale izicelo nezifiso zethu. Siyafisa ukuxhaseka uzipho zonke ikhampani lena engekuyona sifisa thina ukuxhaswa ngama-tunnels. Ama-tunnels ngicabanga ukuthi hydroponic method iyona esizayo kakhulu ngoba i-environmentally friendly and nanamanzi awalahleki kakhulu. Ngingajabula kakhulu uma ngase ke mhlawumbe nami ngixhaseke ngoba ngonyaka ozayo after 5 months ngingakwazi nami ukuthi ngisize laba abanama permit holders only ngoba ukuhlala ne-permit egcineni ungeke uzuyisebenzise kungaba buhlungu. So siyabonga kakhulu. Ezemfuyo nezolimo ibhizinisi okokuqala uma usurejistiwe njengebhizinisi uSARS uyakwazi ukucela imali naseminyangweni eyahlukahlukene. Ungaya ku-ATIA uzokusiza ngoba urejistile, ungaya ku-Land Bank bazokunikeza imali because kuyabonakala ukuthi vele umlimi. Into ke beyinkinga kakhulu ukuthi emakhaya abantu bebevele belime nje bavune babeke lapha bengenayo into balimela ubhizinisi. Uma befuya inkomo uneyinkomo ezu500 akayirejistile njengebhizinisi samjovela njalo nje. That is why kwesinye isikhathi nikhuluma ngeinkomo eziwuvanzi. You can't have u5 noma u50,000 wakho inkomo angathathi the cheapest ngathi ziyishumi uyiyeke ezilala emgwaqweni bayishayisa uyazi ukuthi ulahle futhi nina ekhaya abantu ulala emalweni yomholo okudlambe u2000 ebese iyeka lento le. Sithi ke agriculture awuphume ubenza abantu uhlangene noATIA ukuze uATIA nayo ukhuluma ngomnotho ukuze abantu bazi ukuthi bahleze emnothweni ongakanani kodwa bangawunakekele ngendlela. Enye ke yezinto thina
esesiyisho manje register nenze yonke lento le bese sibona ukuthi simthatha kanjani nimuve futhi umusuwazi ukuthi wenza ibhizinisi uzophuma eceleni kulonyaka nonyaka ozayo abazehappy ukuthi abanye nje omama ebake bangibiza befuye benza ubhontshisi bathi uzosinaka only 2 years onyakeni wesithathu sizobe sesikwazi ukuyiphilisa sesiyimele yilento ke sifisayo ukuthi abantu bethu abasizakale badedele abanye sisiza abanye abantu ngoba iprovince yethu inkulu kakhulu nepoverty inkulu. Mzwakwethu siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume. Igama lami nguphiwe ngokwaMthembu Ncedinyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumelene ngiguqe esiguqeni sonke siyothi suma kube kusoluzayo inkosi inibusise.